Sanibonani, unibingelela ukhathini. Namhlanje nginibingelela ngisolwandle, olwandle laseManzimtoti, ngihlalele nje esihlabathini. Namhlanje ngizokhuluma ngokusetshenziswa kolwandle kanye nesihlabathi solwandle. Ngoba kwasona isihlabathi lesi sinomsebenzi waso. Ngikhuluma ukuthi angithi siyasebenza isihlabathi uma ubethela ekhaya noma mhlawumbe uqinisa impahla. Singakhuluma impahla njengenemoto, kuyenzeka singene, but phela-ke kuhlukana ukuthaka kwabantu. Kodwa-ke mina kukhona lapho ngazi khona singena khona naso isihlabathi solwandle, siwumsebenzi naso. Sinomsebenzi naso ngokwaso. Ulwandle njengoba nilibona-ke lapha emva kwami. Ulwandle into ojwayele ukuthi umuntu uma enedlozi lamanzi noma sithi inzuza ayibonise emaphusheni wakhe. Yinto ukuthi uma ngabe umuntu onesithunywa uyibonise futhi emaphusheni akho ulwandle. Luyakwazi-ke futhi ukuthi ulwandle ugeze kulona, ugeze amadlozi noma uzigeze wena ususesinyama. Futhi uyakwazi ukuza kulona ulwandle uzokhuluma nedlozi. Ukhulume nje usukhuluma emsamo. Uma uthi mhlawumbe umsamo wakho awumuhle kahle, uvele ungazihluphi kakhulu, uze lawo olwandle ufike uphonse imali emhlophe unikele bese ukhuluma nedlozi lakini. Noma uzolanda abantu abadala ufuna ukuyobafaka ekhaya, uyakwazi futhi ukuza olwandle uzokhuluma nabo ubalande khona olwandle. Njengoba nibona-ke ngimile kusona isihlabathi lesi, ngike ngachaza-ke ukuthi isihlabathi solwandle naso sinomsebenzi. Bayazi-ke abanye futhi siyakwazi ukuthi sibethele. Mhlambe kukhona isikhathi lapho noma usemncane noma ukhona osukhulile ukubona mhlambe makuchelwe ekhaya, kuchelwe uzwe ukuthi kukhona isihlabathi kulokuchela abachela ngawo, mhlambe kufika umuntu ezobethela ekhaya. Yebo-ke siyasebenza sona isihlabathi solwandle ekubetheleni, ekucheleni, kodwa phela kusuke kuthakiwe. Lapho ngeke sikhohlisane, noma-ke singeke-ke saze satshelana ukuthi suke kuthakwe ini, kodwa kona siyasebenza sona. Kuzoba yiwona-ke amanzi olwandle njengoba ngishilo ukuthi sizokhuluma ngokusetshenziswa kwesihlabathi solwandle namanzi olwandle. Amanzi olwandle ayangena ekutheni ageze umuntu onedlozi, ayangena ekutheni ageze umuntu osuke esusesinyama, futhi ayangena ekutheni okuhambeni makwenziwa ukuhamba lo muntu onesithunywa, ayangena makwenziwa ukuhamba lo muntu onenzuza. Kuba nesigaba, hhayi ukuthi mhlambe lingena njalo uma kuthintwa into zomuntu onenzuza. Ake ngiyibeke kahle kanjani le ndaba. Kuba nesigaba lapho noma bekuthiwa soluqalile ukuhamba lenzuza lenziwe ngendlela elenziwe ngayo, kodwa kube nesigaba lapho usudingakala khona olwandle. Uthi usulidlile ukuhamba lenzuza kodwa emaphusheni akho mhlawumbe uzoboniswa ulona ulwandle. Njengoba ngisho ukuthi kunezigaba, khona isigaba sempophoma, khona isigaba solwandle, khona isigaba sesiziba. Alisali ulwandle kumuntu onedlozi lamanzi, inzuza, futhi alisali ulwandle kumuntu onesithunywa. Kuyahamba kube khona isigaba lapho sokubizwa khona, udingeka khona olwandle. Ukuthi ubizwa khona-ke olwandle, ikona-ke lapho ubona khona emaphusheni, amaphushi wakho uwabone, cha ngempela amaphupho ami isikhathi esiningi anolwandle. Kudingekani? Kudingeka ukuthi ngizwe olwandle. Hhayi ukuthi mhlawumbe kuzobe khona izwi elothi basibani vuka manje uhambe yolwandle. Cha, amaphupho nje akubonisa olwandle nawo asuke ekhomba wona, sekufanele uye kulona manje. Kanti-ke njengoba ngikhuluma-ke ngisho ukuthi ulwandle lolu sizokhuluma ngokusebenza kwalo. Ulwandle futhi njengoba nazi ukuthi luyinto engalali. Kukhona neminye imithi othi uma ngabe uyisebenzisa ufuna umuthi wakho uthi ungalali, usebenze ngempela, usebenze ubusuku nemini lapho uthumela khona. Usebenze ngisho bekuthiwa umuntu omsebenzisela wona ungale ngaphesheya kolwandle. Uthole ukuthi lapho kudinga ukuthi kufakwe lona-ke ulwandle. Mhlawumbe usebenzisela umuntu ongale kolwandle, mhlambe futhi ngabe noma usebenzisela umuntu ongapha kolwandle, kodwa okusalayo ulifake ulwandle ukuze usebenzeni ngamandla, usebenze ubusuku nemini. Njenganaso isikhafulo nje. Khona isikhafulo ekukhulunywa ukuthi sidinga ini? Amanzi empophoma, sidinga amanzi esiziba, sidinga amanzi olwandle.
Ya, miningana yona impela imisebenzi yolwandle abantwana bedlozi.